Amen. Amen. Lady Thuba sizolinika abafundisi kubafakazi ngemisebenzi emikhulu nemihle enziwa baba omkhulu bese lodwa lanele nisinentedelana inkosi ngibusisa. Bunani uvele mafnani uzovi uzovu ngiyabonga abantwana ngoNkulunkulu inkosi zimosisa. Ngilana sihlangene indaba baba omkhulu nokuzalwa kobuNazaretha. Kuthiwa ke phakameni ngelilanga kwalethwa uhlanya baba omkhulu liboshwe ngamaketanga. Wase baba omkhulu eyabuza ukuthi nimbophele lo muntu. Bathi laba ababemba nawe uyahlanya ushaya abantu masasimtetelela isibhaqa singaqhuma la singabaleka umuntu khona. Wasethi baba omkhulu ngiqaqile ngesikhathi beqeda nje umqaqa wavela wasuka ngejubane basebesho laba kade bemophe amaketanga bathi sishilo sathi uyahlupha suka ngejubane ephikelele phezulu esangweni wase suka umbaba omkhulu wafaka imini emibili emlonyeni washaya ikhwela ebhekise kule ndoda le. Lathi malifika ikhona le ndoda yashayeka phansi.
yathi vuka lapho le ndoda yavuka isigaqa ngamadolo izibaba mkhulu sekuphelile ukugula. Mawune inhlanhla kaShembe uyaba nayo inhlanhla kaShembe. Sekuthi ke isikhathi ubaba mkhulu evela emsebenzini la eyenza yokuphilisa abantu, ushumayeza abantu. Ezokwehla esitimeleni ePhoenix. Kanti khona ke owesifazane la osuka eStenga begulelwa ingane ngothando lengane yakhe le lo muntu wesifazane uthema igibela isitimela odokotela babesahanjelwa kalezi ikhathi udokotela eyakuyena wesePhoenix esuka eStenga yena ayehleke ePhoenix aye kadokotela ingane yaphelela esitimeleni phefumula kodwa ngoba wayinethembe ithanda ingane yakhe wacabanga ukuthi udokotela uzomsiza mayefika kudokotela uthi udokotela akasebenzi ngeyidumbu usezoshayela laba abathatha idumbu bayithatha ingane bayigcina emakhazini. Ushuthi lo mama noma lo muntu wesifazane ngothando lengane yakhe waphindwa iphatha nje wade iphetheza nayo waphindela emuva. Ngizoba ngithi abanye abantu babenenhlanhla kaShembe wathi mayisezogibela ke esephindele eStenga kulesitimela egibela kusona kwakwehla ubaba mkhulu mayehla ubaba mkhulu uthi uyayibona lento bo ubaba mkhulu wayibona izinto engakenzeki abone nezithekile wase yabona ukuthi lengane eyiphethe umntwana osehambile iphuma kudokotela uyezwa nje lo sisi ukhuluma uyaphimisela noma lo muntu wesifazane uyaqaleka lo muntu wesifazane uthi ngabe ubone kanjani ukuthi ngiphethe le ngane esifile ngixoshiwe kadokotela wasethi baba mkhulu umntanami uyabona ke le ngane yakho njobe isihambile imboze nje kanjalo uyabona nayo wehla khona uyothi mawuyimbulu ifice isiphila. Wasenze lo sisi wasenza njengoba ubaba mkhulu eshilo bangayibuye ingane wahamba ngene esitimeleni sami isitimela wathi mayisehla lapha eStenga wasethi ake ngibone lento adishoyi wababa waseyimbula ingane wayifica ingane isiphila. Waseyikhathaza ke lo muntu wesimame esengawubo esefuna lo muntu omphilisela ingane wagibela isitimela wabuya wenza ngala ePhoenix wasebachazela ePhoenix ukuthi ngihlangane nomuntu onje kanje base bebona abantu uShembe bamiyalela ukuthi kuphe kwamina waseyena lengane seyobonga kuphambili. Amen. Inkosi kusisizwe.